Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Makhumalo from Uthando Nes'thembu, the recent episode 12. So simbonile ekhuluma nomndeni wakhe ukuthi Umembeso uyeza. Ngizolungisa lento ke engikhulume before. Umembeso ngamakhumalo uke wavela kancane ku social media and kule channel kwaba khona abathi kanti umseleku akashadile nalamakhosikazi wayekwenziwa Umembeso manje. Ngachaza ngathi into engizwa ngomembeso ukuthi Umembeso umcimbi lo uwezipho kuphiwana izipho. So kunento yokuthi awukho compulsory, but into evelayo kumakhumalo uma esekhuluma ekhaya uthi kuzolandela Umembeso, kulandele umabo, okusho ukuthi izinto bezingekenziwa lezi mase eyegida emagcekeni akamseleko, eyosina emagcekeni akamseleko. So ngithanda ukulungisa kuleyo ndaba because into yami bengibuka ukuthi sebesebenzisa isibongo sakamseleko. Ngicabangela ukuthi bafike lapho ngoba sebeqedile zonke ezinye izinto bezibalekile kwasala lezi ezingabalekile kakhulu. Kulo wabuza lo mbuzo noma umunye onombuzo ofanayo, uMakhumalo uthi kuqala ilobolo kuze umbondo kuze umabo ngendlela yasemzumbe, because lezi zinto nale micimbi yesintu eyenziwayo makushadwa umshado lo wesintu ayifani eKZN nje yonke iphelele. Abantu banokunye abakushoyo nokunye bakushoyo, kodwa sikwazi ukuthi okugcwalisayo ukuthi uyashada ubani ingoba sike kuqale kwalotsholwa. So eyelobolo yenzekile, umbondo yenzekile ngokaMakhumalo, ezayo Umembeso, asine egcekeni kube umabo, usho njalo. Zikhona izithombe besibone ku social media sizeziveza ukuthi-ke siyababongela, sibona Umembeso wakhe obewumuhle. Kule video bengifuna ukucacisa kuleyo ndawo because ngasho ukuthi le akusiyo ukuthi yenziwa before or after, kodwa isikhathi esiningi abantu bawenza before umshado Umembeso, bayenza nje bephelele. Lana kuvela ukuthi-ke kudala yahamba ilist. Futhi kudala-ke uMakhumalo ekhona ukuthi nje abasinikezi isikhathi unyaka ospecific. Nizozibona izithombe ngizifakile zawo Umembeso, bengicacisa kuleyo ndawo. Ningaxabani-ke futhi ziyazi igaxa, yazi ziningi kakhulu igaxa, ziningi. Inkinga isikhathi angisitholi futhi ngisekhaya. Bengakayenzi-ke episode 12 i-full review, bengifuna ukunicacisela le ndaba. Ni-enjoy amaholidi, niziphathe kahle. Siyabonga nje ukugcina kuze kube lesi sikhathi. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.